namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impahla yakhe amanga aqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi yeah nangisabisa hayi ungena lapha angisabi lutho ngiyaveza Isinoko sikaMaskandi imfezi emnyama umfoka Khumalo uma ngasabaningi uma ngabe ke feza ukuthi ke kunabaculi kabadumile futhi kabajwayela abanyonyobela kumkakhe imfezi emnyama lokho kuze kwayipoqa ukuthi phela iye kumculo njengoba kuyaveza ke ngaphambilini ukuthi kiyashiya phansi ke emculweni kaMaskandi okwena umculo bekade ke ucula muva nje ibabayileke ku Facebook ihamba ke ukhuza ke labo bacula athi ke banyonyobela kumfazi wayo uthi ke laba baculi ke bakhombisa ukungayihloniphi ngoba phakathi kwalabo baculi kukhona ke nemeya ayithembile neyamqasha ke njengomuntu ayekade kesama ukuthi ke ifaka ke isinkwa ke isiko kanti yazi yona ukuthi ke imqasha nje ke inyonyobela kumfazi wayo kodwa ke kule mpiki yokukhala ngabacula abanyonyobela kumfazi wayo kuye kwabonakala ke insizwa ebizwa ngosaliwa sentombi indunakazi usaliwa sentombi kwasiwa ke nokho ukuthi ke ungena kanjani kulempi njengoba ke thembiseke imfezi emnyama ayithembisa ke induku usaliwa ubonakala ke eveza ke lapha ke ngena ke nezinduku zakhe ke ku Facebook ethi ke lezi indungu ezokushaya ke isinoko esingakwazi ukuphuma ke ebunokweni siye emsizweni uthi ke lesi sinoko kuzosiqumbula asishaya ke asifake ke insizweni ngoba uyabona ukuthi ke siyanokoza sazi ukuthi efuna ngabe ke senzani imfezi emnyama ibeke sibabela ke enkundleni ke zokuxhumana yathi ke cha ngiyakuzwa mfowethu yehlela ngezansi ayikhombisanga kokulo khona manjalo kuyona kudaba loluke lomfazi wakhe imfezi emnyama abaningi bayisola ngokuadvertise ngokufaka umfazi wakhe emarket ngoba ke bethi ke akamusa ukusola ukuthi ke abaculi ke bafuna umfazi wakhe nguye ohamba ke advertise ke noma ke veza kumfazi wakhe njengomuntu ke osendalini olindeleke ukuthengwa uthi bathi ke abantu abaningi njengobani bengayika kumfazi omhle kangaka advertise mahala nje imfezi emnyama phela ikhala ngokuthi ke bajwayele ke labaculi ukuposta ke ingane zabo ku Facebook kanti bona bayazi ukuthi ke banyonyobela umfazi wayo ke ngemuva bemfunela ngoba ke bazi ukuthi ke ungumfazi kaMfezi uthi ke bamxhaphaza ngoba ke bamjwayele kukhonjwe abaculi kabaningi okufaka phakathi laba kababili abadumile kodwa ke imfezi bisiphumele obale yathi cha laba baculi omunye ke wabo kuyisidudla nje kunomkhaba kwasekusolwa ke inkunzi le yakwaZungu kanjalo ke noJumbo nakuba ke yona ingaphumelanga obala ngoba ke ihambile yazama ukungena ke lapha enkundleni zokuxhumana yenza ku live ithi izokhipha amagama hayi yabuya yathi futhi ke bayikhuzile selokhu iqhubekile ke impike phakathi kwakhe ke nosaliwa sentombi odumekelwe ngoma ethi kumeqiselo ethi ke lona wakithi umeqisela ngeke uzofika usaliwa sentombi kulokho emile ngenhla uthi cha akahlehli futhi akajiki lokho akushoyo uzomshaya umfana wesino kamfake insizweni ngoba yambona lo mfana uyanokoza ngabe kushaya abafana akwasiwa ukuthi ke yini yenza ukuthi ke ashiselwe kangaka usaliwa sentombi ingabe unolwazi lokuthi kahle kahle ngobani laba kabadelela ke imfezi emnyama abanyonyobela ke lo mfazi njengoba ke phela imfezi emnyama ikhala ezimathonsi ngokuthi umfazi wayiyamthanda futhi ayikhangisi ngaye so kuyacela ukuthi lo nalowo ke obona sengazi ukuthi lo mfazi lovile akaqhele uthi mina benginethemba kakhulu baculi kodwa indlela enza ngayo nengixhaphaza uzowaveza ukuthi ke bamsabisa ke abanye bazi bamnikeza nemali bathi ke makathule uthi bamsabisa bathi bazomdubula uthi yena akasabi umuntu othi uzomdubula kavele obala othi ke amdubule ngidubule mfana sengilele phansi woza ungidubule kusho imfezi emnyama ithi fokofo ngokubuza namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impahla yakhe amanga aqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi